Ubhatata, ukufakwa komquba kwimvunde. Ubhatata uthathwa njengenye yemifino enemsoco, kanti inama-carbohydrates nama-vitamin A. Ubhatata udliwa kakhulu emindenini eminingi yama-Afrika ngoba unempilo uma uqhathanisa neminye imifino eyizitashi. Kulula ukuwutshala kanti uyamelana nokushisa kwelanga futhi uyakwazi ukumila endaweni enesomiso, futhi umnandi bese ukhiqiza izigaxa ezinkulu. Ubhatata umila kahle emazingeni okushisa aphakathi kuka-15 degrees kuya ku-33 degrees. Kodwa uyakwazi futhi ukumila phakathi kwamazinga okushisa angama-20 kuya kwangama-25 ama-degrees. Ubhatata kumele utshalwe ngoMandulo kuya kuLwezi ngesikhathi sezimvula eNingizimu Afrika ngoba uthatha izinyanga 4 kuya kweziyisikhombisa ngaphambi kokuthi uvune. Kungcono ukuwutshala kusenesikhathi. Ezindaweni ezingezansi nezwe lapho kufudumele khona, ubhatata ungatshalwa unyaka wonke. Ngenxa yokuthi ubhatata unamakhasi amaningi, zama ukuhlukanisa indawo lapho uzowutshala khona ukuze ungaphazamisi eminye imifino. Ubhatata awumili kahle ezindaweni ezingamaxhaphozi lapho kunobucayi khona. Kuhle utshalwe emibhedeni yengadi njengoba lokhu kukhulunyiwe ngakho esahlukweni sesibili 2.4. Beka intambo ngaphezulu ibe amasentimitha angama-75 esikhonkwane, uyixhumanise nesinye isikhonkwane. Yiba nesiqiniseko sokuthi ifindo lentambo liqinile futhi liqondile ngokuyiphakamisa ubuye uyibeke phansi. Susa ingubo yomdali ngamasentimitha ayi-10 lapho uzotshala khona uveze umhlabathi. Uma umhlabathi wakho uhlangene kakhulu kumele uwugabe ngamasentimitha angama-75 olayini kuya emasentimiteni angama-30 ukushona phansi. Kodwa ngenxa yokuthi imisele ingamasentimitha ayi-15, lokhu ngeke kwenzeke kahle. Lungisa imisele ibe amasentimitha ayi-15 ukushona phansi nangamasentimitha angama-75 olayini. Uqaphele ukuthi awulahli kude umhlabathi. Ukulungisa umhlabathi one-acid udinga isipuni esisodwa somlotha wezinkuni noma i-bone meal noma i-teaspoon ye-lime njalo ngamasentimitha angama-60 olayini bokutshala. Fafaza imvunde noma umquba ongamamililitha angama-500 emitheni elilodwa bese umboza okungenani ngamasentimitha 3 ukuze izitshalo zishone phansi ngamasentimitha ayi-10. Ubhatata umila kahle ngokusebenzisa amakhasi angenawo izifo asehlale engadini isikhathi esingangezinyanga ezintathu. Beka amakhasi kabhatata amasentimitha angama-30 emthunzini izinsuku ezintathu ukuze umile izimpande ngaphambi kokuthi uwutshale. Yiba nesiqiniseko sokuthi amakhasi anama-nodes ukuze izimpande zikwazi ukumila. Beka emseleni amasentimitha angama-30 amakhasi amade athinte phezulu. Gobisa ngaphezulu lamakhasi libe njengohlamvu u-L bese umboza ngomhlabathi abe ngamasentimitha ayi-10 ngaphezulu komhlabathi. Kumele ube namanye amakhasi avundlile asuka ngakwesandleni sobunxele aye ngasandleni sokudla emhlabathini ngamasentimitha ayi-10 ngaphezulu komhlabathi. Mboza amakhasi alandelayo ngokufanayo ngokuwenza amasentimitha ayi-10 ubude njalo ngamasentimitha angama-30 kolayini. Asikho isidingo sokumbondelanisa ukuze ube nobhatata omuhle, kodwa ingubo yomdali iyanele. Shiya amasentimitha 5 esikhala ngaphezulu komsele ukuze izithombo zimile. Emumva kokumhluma kwezithombo, beka ingubo yomdali ibe uqinsi
ukuvikela ubhatata ukuthi ungasheshi ukuba namahlamvu ukuze ube nezigaxa ezinkulu. Hamba ngendlela ukuthola izigaxa zikabhatata bese uzimba ngemfoloko ngesikuneke phansi kwengubo yomdali. Lolu hlobo lwemfino lungavunwa noma ingasiphi isikhathi sonyaka. Summary. Gaba olayini abahlukene ngamasentimitha angama-75. Vula imisele eshona ngamasentimitha ayi-15 kolayini abahlukene ngamasentimitha angama-75. Faka isipuni esisodwa somlotha wezinkuni. Faka imvunde ongangamamilimitha angama-500 noma umquba ngemitha ngalinye. Vala kusale ukujula okungangomasentimitha ayi-10. Tshala amakhasi kabhatata ashone ngamasentimitha ayi-10 ahlukane ngamasentimitha angama-30. Amakhasi kabhatata awatshalwe abe ngu-L shape, kusho ukuthi amisiso kohlamvu luka-L. Kube ngamasentimitha ayi-10 ahamba flat, amasentimitha ayi-10 ame abheke phezulu, kube amasentimitha ayi-10 avele ngaphezulu komhlabathi. Vala kube yi-level bese ufaka ingubo yomdali ibe ugqinsi uma amakhasi akho esehlume kahle. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.